Ngithi baningi abantu ababheka impilo yakho mfethu. Hey baningi mfethu, ungayekeli ukuzama mfoka baba. Ungayekeli ukuzama ukuhlanganisa impilo yakho. Sinabantu laba sibabiza ama-spectators. Ama-spectators abantu ababheke impilo yethu ukuthi iquketheni. Kunomuntu obheka impilo yakho ukuthi namhlanje uphila ngani, ulala udleni, uhamba ngani, uhlela ini. So mihla namalanga mfethu zama ukuthi ube right empilweni, ungabheki inkulumo zabantu ngoba abantu bangakudibisa ubuwena, bangawisa i-personality yakho, bangawisa i-self-esteem yakho. So wena iba-focus ngempilo yakho, ekusaseni lakho ukuthi ikusasa lakho likuphathele. Sebenze kanzima ususe nezitho endleleni yakho yokuphila, ngokuthandaza futhi ngokholelwa ekuthenini yonke into izolunga isikhathi masisihamba right. Ngoba baningi abantu ababheke wena ukuthi uwani. Baningi abantu abakuhlelayo mihla namalanga abakhuluma izinkulumo ezimbi ngempilo yakho ngegama lakho. Manje ngithi ungashishi ugive up, isikhathi sase-early sazokhanya nanini kusazokhanya. Ingakho ngithi mihla namalanga kufanele sizame ukuthandaza noma kunzima kangakanani, noma sijabule kangakanani, sibonge futhi enkosini nalokho esikutholayo. Sibonge futhi nalokho ukuthi silala kunento esiyitholayo esikudlayo kuya ngasethunjini. Singayekeli ukuthandaza ngoba isikhathi samanje sinezitho eziningi esizitshela ukuthi abafowethu noma osisi bethu noma imindeni yasekhaya. Ngiyabonga Nkosi.